Sanibonani bafowethu. Ngibingelele nje. Hheyi, nasi iy'ndaba ezinhle kwabanye zimbi, ngoba phela umuntu ake simthande sonke, akayona imali. Hhayi bafowethu, kuthiwa-ke uSolomon lapha, bathi injini yetekisi yabo masikagcono. Kuthiwa hhayi usesayinile inkontileka ukuthi abe nekhosi nanekusizini. Senje uthe nje hhayi bafana kule sizini ezayo ngizobe ngingebhande linye nani. Ya, so uSolomon sazombona-ke nanekusizini kwi-Kaizer Chiefs. Ngicabanga ukuthi-ke kuwumqondo ophusile ukuthi bemgcine umfana omdala. Engicabanga ukuthi futhi uyisizile i-Kaizer Chiefs noma-ke egcina ey'hlulekela yona ngobude bendlela, kodwa nje ku-Confederation cha, ube nesandla esihle bafana abadala, ube nesandla esihle kakhulu. Sesiyobona nje ngokuhamba kwesikhathi yabo, kodwa nje kule sizini esiphuma kuyo, cha mina angikhani ngalutho. Bengifisa vele ukuthi ayi-renew-we inkontileka ne-Kaizer Chiefs. Ya, bekuyisifiso sami nje esikhulu ngoba i-right back esinayo njengamanje nguye, kube uFroster Maphosisi noMonyana. Njengoba nazi-ke ukuthi uFroster ubuye naye ashaywe ama-injury and uthandwa ama-long term injury. So manje akusiyena-ke umuntu esingabuye sibeka amathemba kuye, and uwumuntu osethe ukuhambahamba ngokweminyaka. So engicabanga ukuthi-ke ukuthi simgcine le mbhemu lo, kuwumqondo nje impela okhaliphile ngane zakwethu, okhaliphe kakhulu yabo. Asazi-ke ngane zakwethu ukuthi iyozala nkomoni yabo. So nje kodwa nje okuyiqiniso nje elimsulwa ukuthi umfana cha sobe sinaye kwisizini ezayo yabo, sobe sinayo isizini ezayo, noma singakazi ukuthi usayine inkontileka yeminyaka emingakhi, noma uyi-1 year, noma kodwa nje i-Kaizer Chiefs bengakaqinisekisi-ke lokho, kodwa nje ngey'ndaba nje siyizwayo siyihogela kuthiwa umfana omdala cha kule sizini esiya kuyo esizoyiqala nje kungekudala uyibandla lethu nje, usahamba nathi le ndlela yabo. So nje sithi-ke hhayi mfana, wenze umsebenzi oncomekayo, wenze nje umsebenzi oncomekayo mfethu, ukuthi usibandakanye ube iqembu elilodwa nathi, ngoba phela ubuzoyaphi ngoba phela usizile kule khaphu le Confederation, but eyi khona wakora khona igoli sesibale ukuthi siyaphuma. Wasibuyisa amathemba iy'ngane zakwethu, noma-ke sabuye sabhayiza-ke thina lapha nalapha yabo, kodwa nje hhayi siyabonga mbhemu, buya iyaqala isizini, amakhaphu maningi next season mfowethu. Sifuna ukudobha ayodwa noma amabili makwenzekile mfowethu, kodwa ikhaphu siyayifuna next season, siyayifuna impela. Ukuba khona kwakho kuzoletha umfutho lapha emumva. Ngiyabonga ngane zakwethu.